ake nginihlebele kuzisikhathi abantu abanamagama bazophelelwa amagama. uJehova uzovusa abantu abanganamagama. Yabona ke noma kunye ngeke ungizwe kuko lokhu ke kubhale phansi ngoba kuzokwenzeka ke lokho. Uthi lo mzalwane nangena la khumbuza indaba engangishumayela ngayo la. Mina Nanyoko nabafowenu sikhothamele wena. Mina Nanyoko nabafowenu sikhothamele wena. Uyazi usho umntwana wakhe uthi baba ngiphuphile. Ngiphuphilana nenyama nezikanyezi kuyangikhothamela. Yena ke sowutolika iphupho lalomfana usho ukuthi mina sayamfaka nje Nonyoko kodwa indaba ikuye. Uyazi wayathi usho ukuthi mina uzazi yena kuyigcina stage. Uyangazi mfana ngingubani. uNkulunkulu efunga ugcina la. NgiuNkulunkulu kaAbraham, ngiuNkulunkulu kaIsaki, ngiuNkulunkulu kaJakob. Kusegcina uvela phike namaphupho wena. Awuma kwakuyima ugumbi GUMBI. Mfana wami ethi ngiphuphile ilanga nenyanga nezinkanyezi kuyangikhothamela. Angiyojima lapho bese ngene ekamereni. Awu kodwa uNkulunkulu kanti unjani? Uhambe nomkhulu Abraham. Wagugu Abraham awugugi wena. Wafu Abraham awufi wena. Wahamba nobaba uIsaki. Wagugu Isaki awugugi wena. Wafu baba ufi wena. Wahamba nami. Namhlanje ngimangazwa ukuthi nakimi khona omunye omkhiphayo. Inkinga yakhe wayengazi ethetha nje ukuthi khona abamenyeziwe kube khona abafihliwe. Angiphinde ngabe miss call ke le. Kukhona ba and laba bazodlala imvuselelo yokugcina izokwenziwa yilaba abafihliwe. Ngoba laba abamenyeziwe uSathane uza nezagila phezukwabo ngoba vele bamenyeziwe. Siyaphela isikhathi angibayeka abanye angibale mina. Siyaphela isikhathi sabogumbi. Why? Yilaba abamenyezwa. Ukuthi nakufika bona vele kwazeke ukuthi khona into ezokwenzeka. Kodwa sekuzovela abafihliwe. Uma ungangizwa mbofunda iBhayibheli. Omunye ubalekela nje uJezebeli. Wabaleka wazongena emahlathini wangena emadwaleni wayifihla khona ebalekela umfazi nje. uNkulunkulu wathumela inyoni zamnika ukudla. Amagwababa, igwababa nenyama akuhlukani. Kodwa uNkulunkulu wathuma igwababa. Uzombona uNkulunkulu nakafuna ukudiscipline umuntu. Thuma igwababa liphethe inyama langayidla. Lathi ngiyayidla inyama kodwa le ngoba ngithunywe uwe ngizoyibeka kuye lo ngithume kuye. Ungadli konke. Ungadli konke. Shiza
izinto ezinye la uthunywe khona sowuhlulwa nayigwababa. Yabeka lapha nakavuka uthi uNkulunkulu wenzani la Eli, uthi sengisele ngedwa, bababulele bonke abaprofeti kusele mina ngedwa. Uthi uNkulunkulu ungangihloleli wena, nginabantu engiyifihlele wona. Bamba-ke khona abamenyeziwe, khona abafihliwe, and laba abafihliwe kwangazathi babuthakathaka na ubabuka, noma behlabelela uzusho ukuthi lezi zinto ungathi kugcwele izono la. Khona lapho uNkulunkulu athi ngiyifihlela abami khona la. uNkulunkulu uzovusa abantu la, and nasamvusile kuzosho wena athi hawu loyo sibukene ngamakhishi kanje. Phona nibukene namakhishi, uNkulunkulu akabuka ikhishi, ubuka inhliziyo evumayo. Yabona-ke le Bishop, iprofesi le thina sidideke simenyeziwe. Nabe kade sigijima nabo babemenyeziwe, nezinto uSathane esehlisele zona zikhomba kona ukuthi besimenyeziwe. Kodwa kule mvuselelo yokugcina ezokwenzeka kuzothathwa into eyidelelekile, thatha into ezinganamagama inikwa amagama. Ake ngibona izandla abangizwayo. Phakamisa nje ungehlisi, phakamisa nje. Ngifuna ukhomba babe bathathu ke basho lento ebengiyisho khona na umhlolo wagumbi, na umhlolo wagumbi. Ungathi kwehlisa nabafundisi imbala. Kanti aningizwa yebazalwane. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga. Sekhona mbalwanyana basele. Thank you. Uma uzala ingane usuke ungazi ukuthi kusasa izoba yini. Nalapha eSunday school uyamukisa nje, kanti umukisa upresident ozophasa izwe la kusasa. Lokho engikutshela kona kuzokwenzeka. Thina sesashaywa into engijabulisayo shongwe, sengikhuluma kahle njengoPauli, lingisani mina ngoba mina ngilingisa uKristu.